Baze wamnandi uhlala napha emini. Yeah, nami ngi-enjoyile yazi. Ngempela? Yeah. So, ngithanda phone. Alright. Hello, ma. Yeah, angikho kude ngiyeza manje. Oh shit! Oh! Okay, sure. Awuhamba manje. Uma uyafona uthi kuyaphuthuma, so I have to go. Uhlala nawe. I know, ngizobuya ntambama. I promise. Yes, ngizobuya ntambama ne. Ayikho inkinga. No, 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 no.